Ehhe. Ngizokufakela khona manje imali yakho. Okay, ngizokuthinta manje. Ngena ngena. So sawubona nje. Ya ndoda. Ya kwigama lami nguSkipa ngisuka ka Black Power. Mhm. Ya ngisebenza ngamathaveni isikhathi esiningi. Mhm. Eh ngabe igama lakho ba? Ngisiya. Okay, ngiyakuzwa siyabonga. Ngithole umbiko wokuthi la ethaveni yakho kugcwele ama-drugs. Angikwazi lokho. Njengoba sengishilo nje ukuthi kugcwele ama-drugs la abantu babuya sebegula bekhishwe izisu besuka kule thaveni yakho. Mhm. Oh manje wena umseshi wena. Ya, njengoba ngisho nje ukuthi ngisebenza ngamathaveni. Okay, okay. Okay, ngo-8 ke kumele usukusula ngoba sobe seyiqala seyiduma sekufika abantu khona uzobona. Mina ngazi ama-drugs anormal la kwithaveni yami. Not yonke into. Hayi okay ndoda. Wena unawo nje ama-security? Ya akhona akhona. Hayi ngizoke ngifike-ke ngo-8 ngizoyibonela mina. Ufike mhlawumpe loo nto bayiphusha nje undercover ngiyazi ngempela. Ya ndoda hayi. Okay, sure ngiyabonga. Ya nkunzana. Eh, ngisiza manje. Ya cobuza unangaphi? Hayi mina 14. Ngoba uyazi nje ukuthi ingane ethaveni ingena. Ya phela mina ngiyangena. Nami ngicela ungiphe le nto kade uyibheke yakho. Isiphelile ufuna Lalela-ke mfana, igama lami nguSketch, ngisuka ka-Black Power. Ngisebenza ngamathaveni lawa ama-drugs, ngokade wanywa la. manje mina ngenzeni? Ngicela uhambe. Wena usungaze ungixoshele indawo. Njengoba sengishilo mfana, hamba. Hayi, uzokuhamba. Uzwile Black Power? Ya sengizwile wona kancane. Igazi futhi Black Power futhi so ngeke ukuthi baphilisa kanzima futhi kwamanye amazwe futhi. Ungasifike nala. Ayingenzeki kodwa ngaleyo. Uma yenza kumele siyimele. Hayi phela yabo bese kuzoliwa nje kabi kabi. Eh boss. Nakho engingakwakho. Yazi, xa usimo sesinye staff yabo. Ngeke ngikwazi. Ngobani? Fuka umuntu lapha ethaveni uzongitshela ukuthi kumele ngiyeke ukudayisa ama-drugs Uthe usukaphi? kwa-Black Power. Black Power. Kade sikhuluma manje Black Power. Sekunjalo futhi. Some Ungamkhomba lowo muntu? Ngingamkhomba. Awukhombise yena. Nazo-ke insizwa. Ya nsizwa. Ya, hayi sengiwutholile umgulukudu. Utholephi? Khona la kweyakhe ithaveni, umfana omncane una-14. Khona khona la? Kweyakhe ithaveni. Hayi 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 ayikho loo nto leyo. Njengoba sengishilo ndoda, wena iy'ngane uyivumela kanjani ukuthi zingene la kweyakhe ithaveni? Ngoba uthi uyadlala mbhemu ngeke. Njengoba La sengishilo. kweyami indawo le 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 le. Kweyakho nsizwa. Ngisazotshela abafana bami bethi ukucheck ngeke ayikho loo nto leyo. Hayi, nawe unamanga. Bethi ukucheck nje yonke le ndawo le ngeke ukuthi Abafana bakho angibonanga ngisho oyedwa. ingane na 14 years izongena la kweyami tavern. Kunjalo. Hey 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 inkinga le inkinga le. Ama-security akho ngiwabona ngisho elilodwa. Hey hey ihlazo ihlazo. Kunjalo nje. La ima security awekho. Hayi, Ingane na 14 iyangena khona la. Kunjalo njengoba sengishilo. Kuzomele ilunge loo nto ngeke. Kuzomele ngilungise ngempela. Ngasheshe ilunge ngoba ithaveni yakho ingavalwa isho ukuvalwa. Ihlazo nje. Angihambe-ke ndoda. Ngiyabonga kakhulu ndoda amadoda, ngiyabonga. Yeyeni ingane ezincane sisadlala la. Ya izinto zoyisethifa nje manje kusho into yakho. Ya manje nje ngeke kuphele imizuzu eyisihlanu. Lezo nsizwa. Uthinta khona manje. Ya mbhemu. Ya. Ngizwa kuthiwa usebenzisana noSkipper. Uba uSkipper. uSkipper lo osebenza kwi-Black Power Company. Oh lo muntu wafika nje emini wakhuluma nje ngangamuthi uthini wahamba futhi kuyinto yosuku. Ukhuluma kanjani ungamuzwa ukuthi uthini? Bekuyinto yosuku nje uhambile lo muntu. Yazi nje. Hayi kahle ndoda. Hayi bo kahle wena. Yes ndoda. Awu kahleni bafethu yini manje? Eh la, xolela uSkipper manje, mtshele la. Just unenkinga. Anginayo inamba yakhe bafethu. Hey, osodla ngathi uyazi. Bafethu kahleni bafethu. Bafethu Tshela phinde kahleni. kubuye eze la. Tshela ukuthi inkinga isibuyile la dithe ilungisile. Skip. Ya mfethu awuphuthume khona la ethaveni njengamanje. Ya manje manje. Mfethu kahleni mfethu. Mhlanganisani vele noSkip. Angimazi mfethu. Skip. Yeah. Awuthi umshana. Mfethu kahleni mfethu. Uzokhuluma iqiniso. Uzokhuluma iqiniso. Wenze njani? Siyawubisa siphuthuma ndoda. Ubaba bangishayile ubaba. Obani ababenze leyo nto? Abanye abafana ngathi belana. Ya Skip. Ya. Azi bethi umuntu osile ata usile nje futhi. Hayibo. Baba. Uba wenze le nto manje. Skip. Hayi, kumele Ngithatha kancane kodwa ngeke. Sambo. Wena kakapheli sisazobuya. Ubaba wena. So special. Skip ndoda. Kade kulindile ndoda. Ngibizeleni. Cathi uthi uzosusa endaweni ethi ama-drugs kuphele kanjalo. Njengoba bese ngifike ngisuka ka-Black Power. Anginendaba nalokho mina. Anginendaba nalokho.